Usindiswe ngumakhelwane ofonele amaphoyisa obezodutshulwa zinkabi ethekwini. Kusiza umakhelwane ongadalulwanga akuboshwa abasolwa abahlanu abebehlele ukusoca ngomuntu ethekwini. Kuthiwa-ke ubone imoto esolisayo endaweni, wabeke esebikele amaphoyisa asethekwini. Uma esondele endaweni yesigameko, azithela-ke phezu kweqembu loshayasibhamu abebezosoca ngomuntu othile ongadalulanga-ke eKentsamena. Abathi noma-ke abasolwa batholwe nezibhamu ezinkulu ezingekho emthethweni, izinhlamvu nemoto abebehamba ngayo iqinisekisiwe ukuthi-ke yebiwe. Amaphoyisa aKwaZulu-Natal athi azokwazi ukumatashanisa abasolwa nezinye izigameko zokusocwa kwabantu ezenzeka ethekwini. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele kuthiwa-ke ugibele indiza ebheka endaweni yesigameko.